Webafowethu kuthiwa sikhandi ziyenzeka, hhayi siphumile-ke i-fixture ka-2026-2027. Nawa-ke ama-first 5 games ey'mpofana abathi the Glamour Boys. Bathi the Glamour Boys. Hheyi, ngicabanga ukuthi i-fixture yethu nje enzima le kakhulu iy'ngane zakwethu. Angifuni nje ukuqamba amanga. I-fixture nje enzima kakhulu le esibhekene nayo futhi nje ihlezi igame nje yokuqala esizobe sibhekane nayo noma ama-date engakawazi-ke kahle. Kodwa sodlala ne-Kruger United. Ngicabanga ukuthi i-team esayibuyela ehlathini le. I-team esayibuyela ehlathini esajabulile ukuba la kwi-P_S_L. So ingasinikeza nje umthwalo onzima kakhulu. Umthwalo onzima kakhulu ukuba nayo kwi-first game yabo ye-league. Uyabona nje bazovuka eyi izoba enzima kakhulu iy'ngane zakwethu le league lena. Kube-ke isikhukhune. Isikhukhune-ke ngicabanga ukuthi kuzobe kuyi-derby-ke yo-coach, uyabona. Njengoba nazi-ke ukuthi u-coach lo bengu-Kaizer Chiefs ukhona laphana bathi bani, Cedric. Ukhona laphana kule team le, yabo. So Cedric ukhona kule team lena asazi-ke uZala Nkomo, yabo. So phinde kube i-Sundowns-ke. Angazi-ke i-Sundowns yasifunani iy'ngane zakwethu, yasifunani. Njalo nje amagemu ethu okuqala hlezi khona njalo bese amagemu mhlampe awu-6-7 manje amasizini. First 5 game yethu isuke ikhona. Kwaze lenzeka nje iphutha engabe ibikho i-Sundowns. Yathi siyangibhora mina ngokuya kwami, yabo. Hlezi ikhona nje. Sibe sidlala nje ku-home ground yethu-ke leyo kodwa F_N_B. Singazi-ke ukuthi uFernando uzomisa kanjani ngoba phela i-Sundowns izosayina abadlali abaningi. Futhi izovuka ngathi iphinde isigaxe u-5 le team le. Phinde-ke kuzoba i-Richards Bay-ke. Richards Bay-ke nayo-ke last season ithe kusithwesa umthwalo nyana ongatheni. Kodwa angisabi-ke. Angisabi iy'ngane zakwethu. Sovala ngeswelele. Iswelele-ke naso basinikeza i-tough game nje last season. Kodwa noma nje igame yakhona ingasabalulekile kangaka kodwa nje basithwese nje umthwalo, yabo. Ngicabanga ukuthi kulamagemu awu-5 esiwatholayo njengamanje. Maybe singawuthola u-9 point lapha. Ngokubuka kwami u-9 or 12 point. Uma kuhambe kahle u-12 ngawuthola. But angiboni sishaya i-Sundowns. Angiboni, yabo. Mhlawumbe ngaba i-draw futhi, yabo. Yiyo nje igame ebuye ngiyisabe-ke le ye-Sundowns. Lokho okunye singathi coshacosha iy'ngane zakwethu. Singacoshacosha impela lokho okunye akungithusi kakhulu. Nokho-ke noma kuthusa kalondle kodwa nje hhayi akungithusi kakhulu nje. Uma singathola nje u-number 10 lapha okwe-Chiefs osemgangathweni u-number 10 kungangcono kakhulu iy'ngane zakwethu, kungangcono, yabo. Kodwa-ke asiye sibone iy'ngane zakwethu, asiye sibone ukuthi abafana basiphatheleni. Hhayi inyanga iyaphela manje kodwa ngiyacabanga i-league izoqala ngeyi-1 Agasti. Ngicabanga ukuthi mayiqala nje i-Agasti nakhona nabo bayabuya. Siyakhala, hheyi. Sazi iy'ngane zakwethu iyozala Nkomo. Danko.